ushomele imboxo lo YaMACIKO endalo umfana ozalo futhi kumantombazana bendawo nasefrayede ngaleminye ukhenga isikole afuthi ngomhla ka-8 uMay xa siphele sonke lapho kwaSkorokor eJhb YaMACIKO endalo zoba zonke isithi yayo entsha enzima kuba futhi ukuthi intela abangani beni nabangani bethu abangani beni bafuthi awusuka madoda shombele imboxo umfana kafuse kumantombazane seyikhulumile kithi zoba kwethu lasemabheleni nithi ngomhla ka-8 icela ukuthi kuyo lenyanga siya kuyona kaMay nifike nonke ngobuningi beni lapha eJhb kwaSkorokor eJohannesburg bakwethu niyokweseka njengoba ezokwenza i-city launch YaMACIKO endalo bakwethu uthi uyacela ukuthi niphume ngobuningi benu bathi ke ngawo bakwethu umhla ka-8 ngoba kungusuku olukhulu usuku lomlando usuku olubalekile kumabhinqa uthi ke bakwethu uyacela ukuthi ke niphume ngobuningi benu kanti MC abazobe bekhona abaphathi bohlelo ushazi wodumo kanye nongubane bakwethu kanti ke YaMACIKO azobe dlala estage ngalo lolu suku olukhulu kanti ke bathi kuzobe kune guest artist le gospel bakwethu lizobe likhona bathi sixhumane nabakhethwa baseKorinti bathi ke uSigubo Sentambo uzobe khona ukhumbe bovu kanti noxabanisa uzobe khona uDumangeze uMashende kanti amathwasa kamnikazi bathi amabika amahle azobe khona bakwethu udlala sodumo uzobe tholakala amabulangwe iziqhwenzi unjabulo nomshini unongolozo omnyama abakhongi maphepha igcoka amakazi uJessica wodumo umxhasi kaSibe inkosi yamajongo bathi ke bakwethu uMakha Mnandi uzobe khona kanti uMatha Mnandi naye uzobe khona umpama kaGesi uzobe tholakala bakwethu 7 colors kanti nejongo elisha unogwaja omhlophe isikhova esincane amaqopha amlando bakwethu azobe khona isixhumane effective voice uzobe tholakala kanti umshozi usiphelele umfoka Dlamini abanikazi uSozimali usikhohlakali uzobe khona bathi ke ufisho omncane bakwethu uzobe khona kanti noshintsha amakholwa uzobe khona ingidi encane oKhalifa abaphuthumi kanti noNeli Nsibande umuthi obabayo kanti noHilux yangempela uzobe khona umkitazi wentambo bathi ke bakwethu ngosuku olukhulu usuku lomlando umhla ka-8 May lapha eJhb bakwethu ucela ukuthi niphume ngobuningi benu niyokweseka YaMACIKO endalo bakwethu kanti inombolo abayishile yithi 076 22014113 ithi inombolo 076 22014113 bathi ke ivukane kanti into njani